Hey yo, what up guys? It's your boy Ghetto Panther aka Mr. Witty Makaveli. Sho bafethu ke namuhla le video le ngishayele yama upcoming artist angithola. Ngiyakena bafethu ukuthi nithi hip hop ifile and nistruggle ngama-hook. Yakena kukhambani. Ngizonikhombisa ke namuhla ukuthi ama-hook a-catchy siwashaya kanjani u-hip hop ukuze sibe ne-hit ye-hip hop yangithola. Mamela. Shoot maye ngizoyenzani bafethu? Ngizosebenzisa amagama mhlambe i-sentence eliyi-one ngilenze i-hook yangithola. Mshuthi ngishintsha tshintsha ama-flow ngizokhomba. Khaleri gas. Asiphela umoya gas. Ngeke balunge gas. Ya manje sengilishayile le hook and then bonile angisho ukuthi ngisebenzisa amagama amancane kanjani. Silalele. Khaleri pusha gas. Asiphela umona gas. Ngeke balunge gas. Asiphela umoya gas. Okay. Maye sengishaya amalo ama backup ne. Okay. Khaleri pusha gas. Asiphela umoya gas. Ngeke balunge gas. Yeah, okay maye sengiyawadlala lama backup nwezwe. Khaleri pusha gas. Phela umona gas. Ebalunge gas. Okay bafethu sengishaya ama eclipse wami manje ne. Okay. Noma besithathela phansi. Yiko basicekela phansi. Noma besithathela phansi. Yiko besicekela phansi. Okay bafethu sengicedile manje ukurekhoda ama-eclipse wami aswezwe ukuthi ahamba kanjani. Besithathela phansi. Yiko basicekela phansi. Noma besithathela phansi. Noma besicekela phansi. Ya maye sengishayile sengicedile ukurekhoda so into ezoyenzeka ngizonidlalela lona ngilizwe seseyi-intro pre-hook. Khaleri pusha gas. Asiphela umona gas. Ngeke balunge gas. Asiphela umoya gas. Khaleri pusha gas. Asiphela umona gas. Ngeke balunge gas. Asiphela umoya gas. Khaleri pusha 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 gas. Niyalibamba mos bafethu, niyalibona nilizwile li-catchy kanjani limnandi. Yabo so ngiyanicela bafethu, next time mawuzama ukushaya i-hook ulishaye uzama ukusebenzisa amagama a-catchy, amagama a-simple. Into yokuthi nomntwana ofunda e-creche angayicula lento le, angithola bafethu. So zama ukucabanga but ungacabangi kakhulu, angithola. Dlala ngamagama simple but at the end of the day you must tell the story. Angithola abantu kumele bayizwe i-message. Awe.